Owengamele ezempilo eGauteng uNomantu Nkomo Ralehoko usekuqinisekisile ukuthi sesinyuke safinyelela kwabayishumi isibalo sabashonile esibhedlela iJubilee District eHammanskraal kwesifo sohudo. Usho lokhu nje ubeyifikele yena mathupha namhlanje kulesi sibhedlela. There's a continuous patients coming to the emergency department for help, and the hospital is quite busy. 37 of these people have been admitted into the hospital, and they are making more space open. They had some resources that they had for the COVID pandemic. Okhulumela umnyango wezempilo eGauteng uthi kunamathimba asejutshwe emphakathini ekungathwe yilesi sifo ngenhloso ukuthi kuqinisekiswe ukuthi siyanqandwa. What we have been doing is that we have our outreach or outbreak response teams, both from the provincial level and also the district level, including at the municipal level, that have then been dispatched since we learned of this outbreak. Uveze ukuthi izifo ezifuze lesi zilethwa ukushaywa indiva kobumqoka benhlanzeko. Us being able to keep a basic hygiene and also clean environment is contributes towards us being able to fight diseases or infections like the ones that we are currently dealing with. Okhulumela umnyango wezempilo eGauteng ugcizelele kwelokuthi kufanele abhekisiswe amanzi aphuzwayo. Silindokuhle Ngidi, ey'ndabeni ze-SABC.